Ngekubingelele Mzansi nikithi Afrika usabingelele yona mfuka Mtungo ombulazo umzilikazi kaMashobane le yindlovu Tikita Film Production eceleni kwami ngiphethe udokotela upresident besikade sinayo osukwini la namhlanje South African traditional people baba ninjani angazi noma ngisho kahle yini sanibona mntwana kunjani South African spiritual people okhulumayo uKing Zikode president wayo lenhlangano Baba King njengamanje siyabona emva kwethu kugcwele sika Mayimayi udaba lukhulu kakhulu ningabelaphi bezendabuko besithi masikhuluma ngani nabo bonke abantu babe proud ngani ukuthi cha eningizimu Afrika sinabantu ngempela abangayibukeli phansi abenza isiqinisekiso ukuthi ubudokotela ubunyanga buyohleze busezingeni efana nakho ezweni eningizimu Afrika kuyonakala izinto ayihambi kahle zwile inkulumo yeni lapha ngaphakathi kuthini ukukhuluma kwenu ngale nkulumo yanamhlanje ukuphawula kwethu ngenkulumo yanamhlanje siyabonga ngizoqala ngibonge kakhulu kuyo zonke izinhlangano ezi-attende i-meeting nabantu futhi besibafakele futhi incwadi ukuthi icela ukuthi kena be-attende i-meeting South African spiritual people. South African spiritual people ke bafowethu ngizokuchaza futhi lokho ngizokuphinda futhi ngikuchaza akuyona inhlangano yezepolitiki akuyona futhi isikole sabelaphi bendabuko inhlangano elwela ilungelo lomelaphi wase South Africa which means la kule nhlangano baningi kakhulu membership iningi yabona close to 2000 bakhona njengamanje it's been 2 months ukukhumbule kahle si introduce ebantwini yize uningasuki in 2 months isuke yasuka from last year May isinonyaka wonke but to introduce it it's been 2 months kusho ukuthi ngaleyo ndlela ngithi mina kuwo wonke umuntu omelaphi akayijoin inhlangano kukhulu esiseza nakho siyinhlangano iSouth African spiritual people ngiphinde futhi ngithi into ibuzile umsakazi ngibuyele nje kuyona njengoba injalo uthi kena wena ubona ukuthunazeka kwesithunzi sokwelapha ngizolikhuluma iqiniso lapho ngaphambi kokuthi sifike ebantwini bokufika abathengisa imithi nabalapha eSouth Africa inyanga zizodwa la eSouth Africa zibulalana zodwa kunje lapha esikhona kwesika namhlanje inyanga zaseSouth Africa futhi niyayazi nonke eSouth Africa lenyanga ilapha eThekwini kunje ibulala umsebenzi obunyanga ifuna ukuthi ihlezi kuthiwa uyona yodwa inkunzi ningabona sithukwa Leverton Center sithukiswa ile yanyanga yonke inyanga ezothukwa ayazi ukuthi ithukiswa le yanyanga lelapha eThekwini ngifuna futhi ukuthi nazi ngini nonke ma South African spiritual people ngifuna ukuthi nazi ukuthi makushaywa mina indlela yokushaya lenhlangano ukuthi lenhlangano ayinga exist at all bayibe ngibuza abantu bethu Zikode bakuthuka kangako on social media ngithi inkosi njalo inkosi iyathukwa Leverton khulunywa ngayo uyibona lapho ukuthi inkosi yekela abazibizayo ukuthi bona ba amakhosi bese befaka imali engoshintshe zethamba ukukhuluma kahle ngami lapha amasimba lawo nto zinyanga ziphakameleni yekela ukusaba manje zimeleni bring back your dignity nishaye umuntu uyedwa umuntu onishayayo ningabona nina nithukwa Leverton Center ulapha eThekwini bazi lonke futhi mina ke angimsabi ke nje mina ngingedwa uyabona ngithi angimusho nje lokho bafana bakithi ngoba kunje uyedwa umuntu obulala lomnyanga bonke laba social media influencers athuka inyanga athunywa umuntu oyedwa ngiyangizwa ukuthi ngo akayiqhube lento kodwa amelazi akayiqhube kodwa ngifuna ukuthi South African spiritual people nabo bonke belaphi abazi ukuthi umuntu onithukisa nabantu eSouth Africa uyedwa bhekana naye niyeleni inambuzane lesi I submit elokuphetha nje sekuphetha ukubonga abantu abafikile abanye bashiye igodlo osukwini namhlanje bathi cha bayakhona ukuthi ba-attende namhlanje ungathi nje elokuphetha lokubonga sibonge kakhulu kubelaphi abelaphi esibenabo babebaningi kakhulu yes babe baningi kakhulu bashiya igodlo zabo bathi kena ake sihambe siyozwa le yanhlangano ukuthi ithini
Siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi kena abanye bengakazi ukuthi kwenzakalani. Ngoba ngibazwile abanye ukuthi kena niyolunga yini niphuma enhlanganweni zenu nijoin iSouth African Spiritual People. Ngiyakuphinda lokho akuyona inhlangano yezepolitiki le, inhlanganelwela isithunzi somelaphi wendabuko. Mina laphi nginisukumele nginimele mina manje. iSouth African Spiritual People inimele manje. Iyonilwele eqaleni nasekugcineni. Uyabona? Ngiyophatheka kabuhlungu makube yinina futhi enjika futhi nicindezele lo zikode. I submit. Siyabonga. Besikhuluma nobaba uZikode ngapha eceleni weSouth African Spiritual People njengoba umuzwa echaza ngengqungquthela umhlangano okade ukhona osukwini namhlanje. Kwami nginomkhulu ubaba Inqushe. Mkhulu sekubengela sakwamkela. Yebo kunjani Nkosi yami? Hayi siyaphila. Siyaphila. Usuku namhlanje belunzima ngalendlela emangakusayo kugcwele abelaphi bezendabuko badela igodlo osukwini namhlanje. Inkulumo namhlanje ngabe ibisho ukuthini? Asibonge kwindlovu Dikida Film Production. Inkulumo namhlanje besibe njengezelilodwa ukuthi sisacela umnotho wabelaphi bendabuko ubuyele kubo. Sesikhathele ukuhlukunyezwa abantu bokufika kuleli lasemzansi. Sisacela ongokwethu ubuye kithi. Sibonile abantu bokufika bephawula nangendlela zabo nangendlela emotional ngakhona nangendlela kwenzeka ngakhona eningizimu Afrika njengoba kuthiwa nge27 kuzomela ngempela kucaca ukuthi bayawavala amakhemesi. Kungabe indlela bona bebephendula ngawe ibe njani kuwe? Baphendulile phela bona. Sabazwela nathi sikhala kanye nabo kodwa futhi ukubazwela kwethu bengingasho ukuthi esikhohliwe yilezi insuku noma lezi ikhathi besichaphaza ngoba nathi kade sasikhala ngabo sithule. So kwafika esikhathini sokuthi manje ke sithathe inyathelo futhi ke sizazoyithatha yilokho engakusho. Mkhulu Nqushe, sibonile abanye abantu lapha bekhuluma, simbonile obokufika okade ekhuluma ethi uyacela ukuthi njengoba nje niqalile nazo umhla ka27 at least nibaphe izinyanga ezu3 ukuthi bahambe or bavale amashop abo. Kungabe kungenzeka ukuthi umhla ka27 mhlambe kungaba khona uguquko ukuthi nibanike lesikhathi abasicelayo? Msakazi wami ngiyakuzwa. Cha lokho kusazoqhamuka mhlambe ke uma sesihlangene nebhodi sekudikidwa nakho kodwa ke mina njengongqushe angicabanga ukuthi ngaba khona inguquko kulokho. Umhla 27 umile abashiye nje ngokuthula kodwa ke singazi ke phela mase kuhlangenwe siyibandla ngoba angithi ibandla lake likhuluma bese kuthi hayi mhlawumbe sibazweleni bafowethu ngoba hayi ngoba sibazonda noma sibanyanya asibanyanya. Inkinga nje sikufunayo ukuthi abashiye phansi into zokwelapha abazazi bedede labantu abaziyo ekwelapheni bethathe over kuphela. Yilokho esicela kuba silwi nabo futhi angikucacise lokho asisho ngoba asilona ipolitiki thina asisho ukuthi abahambe. Cha lapha singene ekuthena bashiye ngokwethu phansi yilokho kuphela. Sesemaphethelweni enkulumo omunye umuntu obhekile emakhaya kunabantu abahosumathuba esaziko ukuthi mangabe kuba nezinto ezenzakalayo bathanda ukuthi bazitholele bona ama-opportunities. Kasabona kweke kwaba nezibhelu eningizimu Afrika kwasuka zonke lezo zinto ingqoshunqosho. Ungathini kumuntu obhekile njengamanje ofuna ukuthi abe usomathuba ukuthi ngomhla ka27 aqala ukuthi mhlambe angene emashop aluthele abantu izinto? Oyolutha uyobe eluthela ngaye sikaze sithuma umuntu ukuthi akayolutha thina njengoba sisho ukuthi ke asibaxoshi asithi abahambe kodwa sithi abashiye lokho ngokwethu and then asihlangani nomuntu ozolutha esitolo. Uyabona umuntu olutha amaphoyisa wamthatha adlala indima yawo ngoba akathunywanga yithina njengathi njengoba sikhona lapha enhlanganweni asikaze sitshele ukuthi ke asambe siyolutha. And engicela ukucacisa futhi okunye yilokho ukuthi ke akunanhlangano eyoqhamuka seyifuna ukuzosiphatha noma ukuzoma phambi kwethu. Le nhlangano eqaliwe iyona esilwile siqalile iFaraday ikliniwe iFaraday siqalile iJoburg siklinile iJoburg. So lezi izinhlangano ezikhona ayiqhubeke ithule njengoba ithule zihlale khona lapha hayi ngasibangela ukushisa already sinokushisa okuningi kakhulu. Uyabona siriska ngempilo zethu because ukuriska lokusilika ngempilo zethu abantu bahleli baneka amasende lapha basabela ukuthi bazofa thina sayithatha ngoba silwelisa inkosi yethu. And then number 2 angikucacise lokho ukuthi asifune imali yabo mfethu ngeke sibe izilima ngalendlela ukuthi bengasibhadara imali esoyidla manje phela leli ifa lethu elungunaphakade noma sesingasekho thina izingane zethu makuthi vele ufanele ukuthatha izikhwama zethu uyosala ephila ngakho le mali engizobe ngiphiwe yona ngizoyenzana ngoba yinto engenamsebenzi lento ngizoyidla manje phela. Sibonge kakhulu ukuthi ube ingxenye yohlelo baba siyabonga.
Asibonga kakhulu kwindlovu Dikida Film Production siyabonga. Siyabonga umkhulu-ke inxusha njengoba umuzwa ogxile laphaya ethembisa njengoba umuzwa echaza ukuthi usuku lanamhlanje ingqungquthela ibe njani ngokokubuka kwakhe njengoba sizi ukuthi uNovo silokho sehla senyuka siyabuza ukuthi kungabe osukwini lanamhlanje kube njani kuseyimi uSmeva ngapha eceleni ngino dokotela baba dokotela ukhandelani sabingeleza kwamyela awusuka nini madoda usuku belukhulu kakhulu ingqungquthela abantu baphumile endaweni eziningi ezahlukahlukene abanye basuka koKZN kuMpumalanga yonke le ndawo usuku lanamhlanje kungabe kuwena lusho ukuthini usuku namhlanje lisho ukuthi kubalekile ukuba umuntu omnyama okwezethemba nokuthi into yakho uqinisele ukuthi into yakho angeke ukwazi ukuthi into yakho ingaze ilahleke ukwazi ukuthi wena yazi uyenza lisho ukuzethemba lisho ukubaleka kwesinto sakithi abantu abaningi abasuka emazweni ase-Afrika sibabonile ukuthi abanye bayakhuluma bayaphawula kunodaba engifuna ukuthi ngingene khona ikhona inkulumo engizwile la khulunywa khona ukuthi labantu laba abafikayo bangaphandle siyabona ukuthi basuka abanye koGhana abanye basuka kuzo zonke indawo kwaze kwavela ukuthi abangadayisi la eNingizimu Afrika nina mangabe nidinga imithi nifuna zonke lezi zinto enidinga niyosuka niye emazweni abo niyothenga khona kodwa hayi ukuthi babe nezigodo zabo la eNingizimu Afrika ngabe lokho kusithini lokho kusho ukuzethemba ngabantu besintu because siyaphuma soyilanda thina imithi sibuye la masifuna ukuthi silanda sibuye nabo funa benze kanjalo mabazofuna imithi yaseSouth Africa bathatha imithi esibahambe not ukuthi bakhe la bese bathi bona bazosebenza ngemithi sikhona okusho ukuthi thina sikho esikhathini esiningi lezi zinto zike zenzeka akekho mhlambe ukuqhamuka noma into ezovela ukuthi cha why bebasineleni sonke lesikhathi abelaphi bendabuko bengayihlukumeli lento njengoba sibona besukuma manje noma kube kuthiwa ukuthi iNingizimu Afrika iyanyakaza kunezinto ezenzakalayo njengamanje ungathini cha besingathulanga but besinganako ukuhlangana ukubumbana as-United sizinyanga njengoba sesibumbena yikho into esingaxoxa ngayo asixoxi ngamaklayenti ethu asixoxi ngey'gulane zethu kodwa sixoxa ngesimo sethu sokunyanga ukuthi yini eyenza ubunyanga bethu buwe yini eyenza ukuthi amathwasa ethu aphuma angasebenzi kugcwele ini evalile sabona ukuthi into evalile nansi nevalile ukuthi umsebenzi ukhona ukusebenza ngathi akusasebenza abantu abawuthwasele umsebenzi ekuthwaseni kwabantu kunezinto esibona uthola ukuthi lo muntu lo umthola ukuthi uhamba ehla enyuka nesikhwama uthola ukuthi uyolapha kanti manje siyalalela i-foundation ngoba angeke ngize ngisho ukuthi abantu bokufika kuphela abenza into hlasimbe engacacile nabo abala eNingizimu Afrika njengoba besisha kakhulu usizwe lapha khulunywa ngenqungu ukuthi bakhona nabaseNingizimu Afrika uthola ukuthi umuntu uthi uyisangoma kanti cha uyinkungu sebabona i-opportunity iphinde abantu bakithi ukuthi if ungasebenzi uyifasa ibhayini ungafaka umchelo soyinyanga bala bangathwasanga bangawazi umuthi abangasizakali futhi abantu because of asimazi mhlawumbe ufike egula afike abayinyanga abafike ekhaya benongoba ngazela ukuthi i-way forward kusuka manje kuya umhla ka-27 i-way forward manje ithi asibambisise lokhu okuncane sesinako silwe nokuthi ungalahle khona lokho kusele because of unalo iphepha noma awunalo bala simele ukuthi owakithi umuntu uphila ngani noma uphila ngani silele ukuthi sebashila abantu njengomnikazi wekhaya ukuthi asesilambile manje impuphu seyaphela bathi ufakashila